Sanibonani ke guys, le eyabasanenkinga yokungakwazi ukwenza ujeqe. Ngiyakwazi kanjani ukwenza ujeqe vele kuphume itshe bafethu. So lapha ngifake ama cups awu8, ngafaka ama teaspoon awu2 no half e yeast. Ngase ngifaka ama teaspoon awu2 baking powder, ngafaka ushukela, ngafaka ne teaspoon la salt. Ngiyazi komunye uzoba bathi wayefaka yeast no baking powder, omunye athi wayefaka yeast engaka. Indlela mina engenza ngayo le, uma wena ukuthi uyakwazi ukwenza ujeqe, yabona ngakini makunomcimbi kubizwa wena. Dlula kule video udedela abangakwazi. Bese ke ufaka amanzi akho awomo ozoxova ngawo. Inhlama yakho ingabi manzi kakhulu futhi ingaqini kakhulu. Guys, ukhiyeke usekuxoveni ke nje ujeqe. Uyaxova ujeqe, uyawushova udlala kanjalo. Nami ngizasebenzisa amanqindi awu2 lapha yana ukuthi angikhombisanga ngoba bengiphethe phone ngesinye isandla. So uxova ujeqe iqupha lakho lize liphume li-clean. Ebese ke uyawumboza ubeke elangeni. Uma usukhukhumela uphinde futhi uxove kwesibili ubeke kokugcina. Bese ke uyabuya ugrisa isitsha sakho zokwenza ngaso. Mina ngisebenzisa sama muffin, so ngasigrisa ke ngase ngifaka uflour wami. Uma uxova kahle ujeqe awuthatha isikhathi eside ukupheka. Lapha yana ngithathe 35 minutes. Wasuyavuthwa aba right, usoft kahle. Ngikhohle ukunihlephelela phakathi uze nibone uzuba soft kanjani. So uma unendlela nekusebenzelayo uhlala kuyona. Okunye ngivele ngabulala iplate emva kokuthatha icontent, inhliziyo yami ibuhlungu.